uPastor Winning. Hello biyachaza amaphupho. Phile, uphushe, uphumelele. Kodwa-ke ngicelayo ukuthi inamba isenze ngoba uyimember noma uyanikelwa. Kuyasithokozisa ukukhuluma nabantu abayisekayo i-channel, yabona. Bese lowo muntu loyo oyisekayo i-channel efona kusongo-9 ka-5 ntambama kuphela. Akangi-WhatsApp, ufona from Monday to Friday kuphela. Sibheke uJabu Mthetho, angiphupha nginikwa-ke usaziwayo amakha mkhulu waze wangiqabula. Ungibiza ngomkhulu guys, nguPastor Winning. Yes, Pastor Winning. So one, uphuphe bemnikeza amakha, yini amakha? Perfumes. Perfumes ngesizulu amakha. Namafutha anuka kahle. So one, ngokujwayele uma uphupha umuntu sizosenza igama elithi umuntu ngoba usaziwayo nomuntu into eyodwa, bonke lana ngabantu. Ingako usaziwayo ngaba isidalwa, angaba ingilosi, angaba umoya omubi. So nomuntu yaba isidalwa nje, umuntu an ordinary person, phupha umuntu ongakwazi kuphi perfume, yabona. So leli guys sizothi umuntu, senze ukuthi nomuntu ngoba ngizothi mina usaziwayo abuye umnyathi mina ngiphupha umuntu. No, kuyafana into eyodwa. Asithi umuntu-ke ngenze uyamazi, ngenze kawumazi. So one, siyakuveza ukuthi usaziwayo angaba isidalwa, angaba ingilosi, angaba umuntu ongaba umoya omubi. So naku kwesingakusho ngokujwayelekile uma uphupha umuntu upha oluhlu uma ekupha amakha oluhlu, ngenzeka uzokuba nenhlanhla, uphinde ubusiswe ngothando nenjabulo, okanye ungahlabana ngomvuzo omuhle futhi omkhulu emkhakheni wakho, noma-ke uzothola injabulo ngemvuko kuzwe indaba ezinhle nezimnandi, yabona. Number 2, ngokwesintu uma uphupha umuntu upha uluhlu uma ekupha amakha, ngasho kungenzeka kunesidalwa esihle futhi esisondela nobunhlanhla ngenxa yokuthi uhlambulukile noma-ke umnene wena. Omunye ngavela iphupho leli ngoba ubuyozihlambulula, ukuqeda kwenza inhlambululo, noma kunamakhamba wasemza yokususa imoya emibi, ukususa ukungcola, ukususa ichitho, bese ebona umuntu esemupha amakha, sekhomba ukuthi manje kuphakama lento yobunhlanhla ephakama nalesi sidalwa sakhe esisondela kuye, khona ukuhla okuzayo-ke. 3, ngokwenkolo uma uphupha umuntu upha uluhle futhi uma ekupha amakha, lokhu kungaveza ukuthi kungenzeka ingilosi kaNkulunkulu noma ingilosi ikukhombisa ukuthi umkhuleko wakho uzwakele futhi uphenduliwe, and zizofezeka izifiso zakho maduze. Isambulo 8 verse 3. Kwase kufika enye ingilosi yema ngase-altare inesitsha segolide sempepho, yanikwa impepho eningi ukuba-ke iyelekele emikhulekweni yabangcwele. Impepho-ke amakha, igama elisho amakha kwabanye, impepho amakha, into enukisa kahle phela. Siyabonga-ke, asiyivale kanjena-ke. Number 4, kwesinye isikhathi uma uphupha umuntu upha oluhle uma ekupha amakha, olusho lungenzeka ukhonjiswa ukuthi-ke ungongcwele noma ulungile futhi umnene, uma kungukuthi usanda kusindiswa, usanda kuphenduka, waba umuntu olahla izono nokungcola nesinyengi. So omunye angaphupha bekhomba ukuthi usephila impilo yobungcwele manje, usephila impilo yokulunga, usephila impilo yobumnene, uma ngukuthi usanda kusindiswa, usanda kuphenduka, usanda kulahla izono. Siyabonga-ke besibheka uma uphupha umuntu omaziyo or ongamazi ekunikeza, ngabe usaziwayo kunikeza amakha. Kodwa uma kuwumuntu futhi okwaziyo, omaziyo, uma ekunikeza amakha ngakhomba lo muntu uyakuthanda loyo, kukhomba ukuthi lo muntu uza nothando kuwe. Uma ukuthi umuntu omaziyo, ngabe umngani wakho, ngabe i-crush yakho, ngabe umuntu nje umbone omaziyo, lo muntu uyakuthanda. Sabo.